kunesinye isigameko engihlale ngifisa ukukhuluma ngaso engiyaye ngisikhohle nje. Angazi noma sengangakhuluma ngaso phambilini. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi ngisuka ejele la kwaNongoma ngesikhathi ngisuka eVryheid ejele laMqongwane ngo-2012 March kwaku ijele laMqongwane laliqedwa nje kuzosala izitokisi kuphela lapha ya. Bese kuthi thina sasidonsa ibhantshi lisuke ibhantshi ke iziboshwa lezi ezigqokile. So ke kwathiwa wonke umuntu akayijelela ngakubo, abanye babuyele eNcome eMedium, mina ngangisuka ke eNcome eMaximum, but kwathi makuthiwa ngibuyele ngakithi ngabuyela kwaNongoma. Ngafika kwaNongoma ngafike ngathola ukuthi ijele la khona amanzi abheda awekho nje, awayengekho amanzi ejele la khona. Ngase ngicela ngasuka ngaba ngiseNcome eMedium. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi ngisuka kwaNongoma ngisiwa sengisiwa eMedium ngafike ngangena esection B. Ngafike ngangena esection B ngafakwe number 9. Ngifika ke nami ejele laseMedium ngoba ngesikhathi ngisesemaximum sasizwa kuthiwa ziduma kakhulu eMedium. Kuthiwa nje ziyaduma, angithi iboshwa isebenza koNgadini, isebenza koDairy, isebenza kwathiwa nje ziyaduma eMedium. Azikwazani iboshwa ibonga uzolala. Iboshwa ibuye iqamba amanga. So ngangiya eNcome nami nginaleyo nto, ngiye eNcome eMedium nginaleyo nto. Ngafike ngafakwe number 9. Ngathi mangifika ngapha number 9 ngafike ngahlala isohlangothini lama 28. Umbhede engangena kuwona ngangena ohlangothini lama 28 ngoba umbhede wawungasohlangothini lwawo, hayi ngoba ngihlangene nama 28. I have nothing to do now. Ngake ngasichaza lolo daba la khona engathi ngiyageza, ngathi ngigeza negunya lase 26 lona ngenxa ukuthi lingibone ngigibela kulombhede ongapha la etshenti kushuthi ngiyi 28. Ngangalikhuluma lolo daba. So ngathi ngikhumbula ngelinye ilanga ke ngisahleli lapha enumber 9. Enumber 9 ngihlala ngesikhathi eside kakhulu. Ngiyakhumbula ukuthi ngahlala ngoMarch ngifika uMarch wayophela. Kwaba uMarch, April, kwaba uMay, kwaba uJune, ngoba ngoJuly ngase ngihlala ngase ngiphumile enumber 9 ngayohlala lapha enumber 8. Kushuthi ngelinye ilanga nje ngisanda kufika enumber 9 kwake zaphakama iboshwa iphakama enumber 9 ama 26. Ngelinye nje ilanga ngisanda kufika kwakwaphakama ama 26 kwaphakanywa kwagwazwa enye insizwa kwaNongoma kwakuthiwa uMvelo. Yangapha kuMusi lezi ndawo zakwaMusi kwakuthiwa uMvelo cabile nje. Zaphakama insizwa zagwazwa yona ngiyasikhulu uMvelo Majola. Siyaphuma leyo insizwa. Zaphakama iboshwa zagwaza yona, igwazwa isiboshwa sesihlala khona la endlini. So ke kwavalwa ke ijeleke kwaba naleso siphithiphithi kwavalwa ijele. Kushuthi masihlezi la enumber 9 ngiyakhumbula kwathi makuvaliwa ngithi makade kuphakama isiboshwa ejele. Nithi mase niqeda ukuvalelwa kuke kuvalwe nje. Kuvalwe uvalelwe into eningazi ukuthi kuvalelwe noze niphake nini, kuvalwe nje. Futhi noma seniqedile ukuphaka kuphinde kuvalwe nje. Nivalelwe into eningazi ukuthi niyophinde livulelwe nini. Kushuthi sathi sisahlezi kanjalo ngiyakhumbula ngangifundela incwadi, ngangifunda kunencwadi engangifunda Shades of Difference. Mark Maharaj and the Struggle for South Africa. Leo ncwadi ibhalwe uPraig Omele. Ngangifunda leyo ncwadi. Ngangithi ke mina makuvaliwe ejele ngifundele nje incwadi ngesikhathi kusahleziwe. So sahlala kade iboshwa iphakame ngo6 kwase kuyavalwa.
kwawu7 8 9 10 cishe kwasekula ko11 sihlezi nje ejele. Uyazi ke iqale kuxoxwe manikade iboshwe isanda kuphakama manisanda kuvalela kuxoxe nize nikhathale nize nilala abanye beqhubeka bayixoxela abanye bedlala ilabana abanye benze lokhu nalokhu abanye bageze shower njalo njalo. Kwathi sihlezi kanjalo kushuthi emqondweni yethu sasi nokuthi vele kuzozi EST njoba kade kuphakenywe nje kuzozi EST vele. Futhi ke lapha enumber B lapha encome section B iEST yayithi mayifika ngoba ngiyakhumbula inumber 10 njoba sasihlala inumber 9 nje usele number 10 iwona owawungaseqaleni. Futhi sasingaboni lutho thina yayithi mayingena egateini le section iEST mayikhokhoba la singayiboni thina sasiyibona ngoba isiphakathi endlini. So ngalelo langa kade kuphakeme enye insizwa angisayikhumbula insizwa yayiphakeme kodwa yagwaza umvelo majola leyo insizwa. Sathi sisahlezi nje kanjalo kwasuka angibonanga nokuthi kwenzakalani kodwa ngabona insizwa ezazingale eshower khona futhi enye insizwa okuthiwa usiphesihle eyimpofu nje ngiyaseThekwini madoda ngiyayikhumbula ezinye insizwa ezasinazo lapha. Wasuka insizwa khona insizwa ezasuka ezazise shower kulomnyango wase toilet zaphuma zazongena ngapha endlini ziphuma zangapha endlini kwasuke ngapha endlini zaya etoilet kwaba nesibhudubhudu endlini sagxuma mina nje ngagxuma embedeni nami ngigxumela phansi angithi mase kufika iEST ngake ngachaza makufika iEST ngene endlini nonke into enisuke niyilwela nesuke ifunwa iEST ukuthi ubambe la izandla uphume usuhluhluthe usiyolala phansi eBene Plaza noma mayingena nje endlini iEST awuyibuki ubuso bakho bushaya phansi ubambe ikhanda. So ke sashayisana sithi sifuna ukuyophuma eminyango uvaliwe sashayisana sibaningi phela la endlini sashayisana kwayigidigidi kwayilowa gijima futhi kwaphosa ifoni ngaphansi kwamakasi abanye bayijikjela lapha ifoni abanye bayijikjela. Ngicabanga ukuthi lesi siphithiphithi lokhu yakubhuduzela mhlambe kwenze ku5 minutes endlini mhlambe kwenze ku5 minutes bazokhumbula insizwa ngangihlala nazo number 9 kwaba isibhudu kwakhona enye insizwa yakwanyawo seThekwini esasihlala nawo futhi number 9 ngoba nomunye khona enye kwaZulu eUlunde yayithanda kakhulu iIFP wawungekuyenzeli lutho ngeIFP ngangilala ngaphansi kwayo. I mean yakwaZondi kwakuthiwa esemahlabathini yayithanda kakhulu iIFP yayimnyama nje ngiyakhumbula ukuthi sasihlala nayo sabhuduzela kwaphela 5 minutes kwathi makuphela 5 minutes ubhuduzela makwehla sabukana sode emehlweni ukuthi yini sibhuduzelelana sagxobana endlini kwabuya lethu ukuthi njoba sibhuduzela nje akho lutho akho EST akho lutho nje sivele sabhuduzela nje asazi sagxobana kwaphela kwathi makuphela ukubhuduzela sabukana emehlweni kwayilona lo wabuza ukuthi hawu yini sibhuduzelelana kwenze njani. Sahlekana emva kwalapho sahlekana sabuka ukuthi sekugcwele kakhulu futhi emicabangweni yethu besazi vele ukuthi kuzofika iEST izosihlasela ngoba ade kuphakeme iboshwa nje. Ziningi izinto ezenzeka ejele. Ngikhumbula enye insizwa khona insizwa okuthiwa uThabo angisazi uba isibongo sayo yayineyisini nje inamazinyo la ngakho ngaphambili kwakuthiwa uThabo yaseThekwini eMlazi. Ngangifundisa nje yayinzu level lapha esikoleni ngoba ngangifundisa esikole ejele ngangifundisa kune system of learning uAbet lapha ejele.
level 1 up to 4 so ngangifundisa level 1 2 3 4 ngiyakhumbula ngelinye ilanga sesise medium sengihlale section C yona lensizwa yayihlale D ekuthi uThabo impofu nje ineyindunanyana iyayithanda inombolo yayi26 iyayithanda inombolo kakhulu so ke yake yathi ngelinye kushuthi lapha esection C kwakune forum nje zayisha ibosha lezi zeplango zayishanga impela ukuthi makuwaphamisa inombolo makwakhuluma indaba yenombolo uyashawa so yafika lensizwa uThabo angisazi kwakuba isibongo sakhe yafika lensizwa section C yafika yakhuluma inombolo yaphuma isikwasho ukuthi iphoyisa liseduze zathi zayihwitha ibosho ziyihwitha ifuna ukuyisakaza ngeplango la ivulela fast iphoyisa laphuma yaqhasha yaba ngale lakhiya iphoyisa lakhipha eklagadi esangweni lesection zalikhomba ibosho nami ngangikhona lapho sayikhomba lensizwa ukuthi hey wena uzolimala yayisiphuma ngami iqhubu yaphuma ngami iqhubu lensizwa yathi wena ngiyazi ukuthi wena ukufike ngisho eThekwini ngizokubamba wena ukufike ngisho eThekwini isho kimi ithi ukufike ngisho eThekwini ngiyazi ukuthi ukufike ngisho shuthi yayikizwe masixoxa ngoba ngangixoxa kakhulu ngehostela nami ngakade ngihlala ehostela nakuba ngaboshwa sengifunda ongwe kodwa ngangade ngisuke ehostela futhi ngangithi mangisongwe ngama weekend ngibe sehostela ngiyogida ingoma ithi ke lensizwa ngizokubamba ngisodibana eThekwini ufike ukugwaza mangubona eThekwini kanti ngempela kuzohamba kuhambe ngiphume mina ngo2015 angazi ke yona yaphuma nini kwathi ngo2016 ngise hostela kwaMasho kwase kugula omunye umfana wakithi wayehlala eMlazi kwagula umfana wakithi wayehlala nje eMlazi safonelwa kushuthi kukhona ukugula kwamvukayo safonelwa sise hostel sasingasebenzi kwakuyi weekend kwakuyisonto futhi sifonelwa kushuthi lo mfowethu lo walokhuza lo mfowethu ngikhuluma ngalo mfana wakithi wayesemlazi wathi mayivuka ukugula kube ngathi uyahlanya ahambe nje adavuze yabona ahambe wangena komunye umuzi kushuthi bambamba komunye umuzi ngoba engathi ebuyele ngathi uyalwa bambamba komunye umuzi bambona ukuthi uyagula khona eMlazi bambona ukuthi uyagula bathatha amafoni akhe base bedayala inamba eziphezulu ngoba washo ukuthi ungacebe ekhulu base bedayala inamba eziphezulu bathola inamba zethu basifonela bathi angisazi baqale bafonela abantu wayesemakhaya lo muntu wayesemakhaya wayesefonela thina wathi yazi usibani leMlazi kuthi uyagula usekhona umuzi ahlezi kuwona kade besifonele lo muzi ngefoni yakhe sase sisuka ke thina kwaMashu sahlaba amatekisi sehle edrobheni eBria eThekwini safike sahlaba amatekisi eBria sashona eMlazi masifike eMlazi hayi sifone besilayeleke kulomuzi besho ukuthi asehle kuphi noMlazi sehle sifike simthatha umfowethu sibonge kulomuzi ayisifike simthathe simbambeke bese sithi ukuze singalokho sehla senyuka asivele siyogibela isitimela lapha kwaMnyandu sizohamba nathi isitimela sofika eThembalihle sohlala naye nje phansi sathi masise isitimela size kwi-platform yesitimela silinde isitimela nje simile saqhamuka isitimela ngapha kulesi stop sokugcina azi noma ibani izwe lethu noma ibani saqhamuka isitimela seza kwi-platform esimi kuyona ngazi noma sasuka eMnyandu uma simla kwaMnyandu masedlula isitimela kunensizwe ejeme ivalo la kunensizwe ngihamba nabafowethu mina siba u4 5 ngalo mfana esimlandile ngihamba nje nezinsizwa zile abafowethu zondlekile ke lezi zinsizwa ngihamba nazo uma sidlula isitimela ngibone lo muntu ethi ya wena engikhomba ujeme ivalo edlule nesivalo ngithi isitimela side phela edlule lo muntu eze ikhosha ekuyona iziyoma lapha ngaphambili bese singena la thina ngesikhathi ngingena lokhu ngiyibuza kanti ubani lo muntu ongikhomba ngoba ngiyamazi
Should base sesitimeleni bese ubuye umqondo ngithi nayi man ngiyamazi lo muntu lo ongikhombayo awuthi asingitshelele genge yakithi ngithi bafuthe ake sigudle lesi siboshwa sangisabisa sisejele ake sigudle siyofika kwi-platform yaso siyofika kwi-coach le esikuyona sasuka isitimela sagudla sangena i-coachini nathi sangena i-coachini elandelayo sangena sagudla saye safika kule sinesinje lesiboshwa uThabo sasemlazi angisazi kuphi nomlazi uma ngifika ayi ngiyasibona lesi siboshwa lesi ngithi mina yawe nasiboshwa kunjani sithi hayi ngiyaphila sengithi ya ngitshena abafowethu ngithi bafowethu lensizwa le yangikhomba yathi la yongibona khona yangikhomba ejele la yongibona khona sasingagcwele asigcwali kakhulu isitimela makuyisonto especially mina ngitshena abafowethu ngithi lensizwa le yathi lensizwa kimi ngisejele yangikhomba kabuhlungu yathi izongibulala make yangibona eThekwini ngicela ke bafowethu angazi ukuthi nithini nansi ayixolisanga kanje ayibona nokuthi ngiyayidlalisa yona ayixolisanga kanje yangichazela nanokuthi njobe lapha nje ibalekela amaphoyisa angazi sigwaze bani njoba isanda kuphuma ejele isasayina ngazi sigwaze bani ayisasayini futhi ngenxa ukuthi ibalekela amaphoyisa ibona ukuthi amaphoyisa azoyifica lapha ya yaxolisa ngaze ngitshela ndayi ngiyadlala wena hayi ngeke ngikwenze lutho bengizokubona ukuthi ngiyakubona ngoba udlulala nesitimela ayisaxoxa ke yasingichazela ke ezinye izinto ngabona ukuthi usaqhubeka na futhi mhlawumbe usuwaphinde waboshwa futhi ukuthi ngilibala isibongo sakhe kodwa impofu nje enesini ekhuluma esheshisa nje sawutsotsi ekhuluma esheshisa eneyinwele nje wayenokubeka inwele kuthiwa uThabo angisazi isibongo sakhe ngokubani sagibela ke sonke esitimeleni sahamba ngicabanga ukuthi wasala eBria thina sedlula nesitimela sabheka kwa eThembalili so ezinye insizwa ezinye izinto uyazisho ngaphakathi mawusaboshiwe uyitshela ukuthi ngeke udibane nomuntu nivele ngidibane ngempela uyitshela ukuthi wena hayi usibanibani ukude owakude mina usibanibani owakude mina nami ngiwakude uyobe ngibona ngapi nivele nidibane so ke einsizweni engaphakathi ningasabusani kodwa ke vele ejele njengoba ngihlale ngisho ukuthi insizwe engaphakathi ezinye zinamanga kakhulu zinokusabusana uma seyibonana ngaphandle kujike kungenzeki lutho futhi kodwa ke futhi zikhona insizwa ezikutshela ukuthi wena makuthiwa sidibana ngaphandle uyawukhomba umzono wotshwala bese nidibana ngempela bese uyawukhomba umzono wotshwala ngiyabonga befisa ukudlula lapho nje thank you